0712683989 for viewings or for more information. Nganza kwethu nansi imoto ethengiswayo iToyota eTOC laphana yonke into all in order laphana ke nganza kwethu. Price sicela 85,000 rand. Imoto isesikhemelele kwaMhlaba elingana 0712683989 for viewings or for more information. Sanibonani sizwe sakithi. Namhlanje sivuke ngendaba ezibhlungu lapho sithola ukuthi sesishiwe iciko inkosi yamagcokama uSicebi umfoka Dlamini lapha eMsinga kwaKopi. Sidumele kakhulu, sishayekile kakhulu, amandla asinawo, asazi sizothini. Sithi dudu emndenini wonke wakwaDlamini, sithi dudu ihlobo nabangani nabakade besebenza noSicebi namagidango makhe, ngoba sizwile ukuthi omunye uhambe kanye naye, omunye use-ICU. Silimele kakhulu Nkosi yami ukuba insizwa zihambele emgwaqweni, kuvela ingozi yemoto kabuhlungu kanje, zihambe ziye emsebenzini. Sithi umndeni wonke awududuzeke, sithi abaculi bonke, sithi dudu kubona, sikhalela wonke umuntu endimeni, sikhalela abathandi bomculo, sikhalela abalandeli benkosi yamagcokama, sikhalela wonke umuntu. Akekho umuntu oyofana naleya nsizwa esigabeni namandla nobucike kade nikwe bona. Kumanje bekuthi la ifike yathinta khona beyifeaturishile nasemsebenzini wayo qobo, ithinte kuzwakale nakuye uThuthani. Sithi dudu emfoka Ndlovu ngoba siyazi ukuthi uwe okhulisele insizwa. Sidumele besimthanda, sisebenze naye nakuyingoma kaZwelonke, kumfana ozithobile, kuyinsizwa engakhulumi, eyenza okwenziwayo maqedwe imele lapha eceleni. Ubungeke umbona kangakufuni nakangakuthanda, ngoba mawukhuluma naye ubethi nje yebo. Siceba kube ukuthi nokuthi yebo. Awu bakithi, isitshe sihla sidleli. Sithi Mhlabathi uyagqiba bakithi, ngabe uyonona Mhlazinga ke, ngoba kunini sikhala, kunini sithathelwa amaqhawe, kunini sephucwa abayigugu nesibathandayo. Ulale kahle mfoka Dlamini, ulale kahle Siba likhulu.